Thokozani, sanibonani, dumelang, avuxeni and hello bakwethu. Nna le batho ba lahlehetsweng ke basadi ba bona. Ke bua ka mosadi, nna ke bue ka le nto le wayithola ethaveni, nahlangana for 2 hours, emva kwalokho usuyibiza ngomfazi, next door, next week yakushiya, bindlela bahlalisana. Angikhulumi ngaleyo nyongo leyo. Ngithi kunabantu abalahlekelwe abafazi babo. Ulobole umuntu, umuntu ungifonele wathi, "Mina mkhulu, ngilobole umfazi nge-120 000." Eyi, kodwa naye I just have to say, enquma imali. Ukulobola umuntu akusibhizinisi. O lobola motho, o tlo lobola mosadi wa hao. Kanti kuyikuthi kwayinani engaka ukuthi umlobole 120 000? Angikho lapho, ngila baba lo yakhala kumina, uthi kumina, "Mkhulu, ngilobole umfazi ngemali engange-120 000. Uma umfazi wami after 3 months sekabuyela kubo, mese buyela kubo, mina mangiya kuba kasekho kubo, sejola nesinye isihlalo." Ebakwethu, emalini engaka sikhawunta wena 120 000, sikhawunta wena transport yahambisa abantu abayikhuluma omalume, sikhawunta wena amabhodo, sikhawunta wena ngubo, sikhawunta wena kudla, sikhawunta wena mvu. No, it is truly not fair. So namhlanje ngiphethe umuthi, igama lawo kuthiwa Mlande Gogo, Mlande Gogo, Mlande Dlozi lami. Umlande Gogo umuthi olanda i-boyfriend noma umfazi noma indoda yomuntu. Lo muthi angiyinikeza ingane na-15 years esanqawuzana egeyidini lasesikolweni, cha, noma ekhona lasekliniki, cha. Nginikeza abantu abathi sifuna ukubuilda i-future together. Mkhulu, bekumnandi, kodwa what happened ukuthi kuvele nje kwamoshakala ngendlela ezingayazi nami ukuthi kwenze njani. So Mlande Gogo, Umlande Gogo, lapha kule mithi le ngifaka ilanda. Umuthi ami ngiyimixa nemithi leyo, ngayimixe eFriday, bafike bakumixele imithi engenamsebenzi, ubone ukuthi uyosebenza yini. Sifake ilanda, ngikenya moradwe, ngifake ikhokhelwa neminye imithi yami engiyaziyo ukuthi ineyini. Angiyangize ngikhohlwe ukufaka umalibuye so mosadi yo a kgone go gutla wena kapa monna a kgone go gutla wena. Batho ba Modimo, you need ukuba nomfazi, you need ukuba nendoda. Uyadinga nawe njengendoda ukuthi udle kamnandi. Wa tseba, hey, ufuna ukutshela enye into, mina bengingenawo umkhaba kancane, kodwa solo ngazala, ngashada nyana, ngazana ney'ngane, ngiba nomkhaba kancane kancane, ubonisa ukuthi uma uyindoda unomfazi, something iyashintsha kuwena. Nanawe uwumama, uthole o tswile heno le slender lenda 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 lenda, ha o fihla ka galenyana, he, le wena o bona ba le dibonunyana, o seka ba tseba gore ke kuyasho ukuthi uhleli kamnandi. Yazi okunye ukunona bakwethu, mina ngiyazi, mina ngihambile amakhantri. Tsamaya uye Beira from mo, uzothola abantu bahluphekile, bahlala endlini yodaka. Makuthole monnanyana teng a le dibononyana, a le dimpanyane, mosadi wa teng a le setibinyana, mosadi teng motho a le freshnyana. Le wena o utlwe goreng mosadi yo mara ka mokgwa leng ka teng, ke nkare ke a mmatla jaana. Into enzakala kusuke kuyikuthi batho ba ka mokgwa ba dutseng ka teng, lerato la bona le etsa gore batho ba none, ba be fresh irregardless of inhlupheko le ba bhekaneng nayo. Kodwa bahareng, kore bohareng ba bona ba dutse ba le two, akunanhlupheko, ba dutse monate. You can drive your Range Rover, babwami, you can drive any car that you think of emhlabeni, kodwa uma owakwakho ungamjabulisi, ukufana nje kungenani. Kumele ujabulise owakwakho uzanginabo ukuthi tla ruta ntho tse. Into enzakalayo ukuthi nangu umuthi Mlande Gogo, uzoshisa lo muthi lo. Uma ushisa lo muthi lo, uzoshisa phezu kwempepho. Uma ushisa phezu kwempepho, uzothi Mlande Gogo la ekhona. Iwona mphahlo omkhulu omisa nempepho oyenza kunje. Mkhulu, how can ushise impepho kunje? Uyayishisa impepho kunje. Abantu bakudala babephila kungabi ney'mpahla lezi ey'bonayo, babeyishisa impepha banje. So namhlanje mina uma ngishisa impepha ngithi nje, kuba ngathi mina ngikhuluma into engihlola. Mina impepha vele ngiyayishisa nginje, angithi ufuna ukwazi, ngiyayishisa impepha nginje ngoba inomthelela omuhle entweni ey'thize. That's why amadlozi akini sometimes ahluleka nokuthi akuzwe. Hlezi unuka ama-perfume. Sometimes ungagezi nje the whole day, uke uhlale nje ungagezi, ube uwe la. Badimo ba tla ho wena, ba o shebe le right. Badimo ba tla ho wena, ba fihla ho wena, ba o thola o kentse BVD, ha ba kgone hore ba o thuse. That's why abanye benemithi yenduku, ayakwazi ukuthi nisebenzele. Mina ngikunikeza umuthi wenduku, wena hlezi ufake i-underbang, and ngihlala ngisho, uma ngikunikeza umuthi wenduku, awuyifaki i-underwear kuze ikwazi ukuthi ipipi lakho lilenge kahle, yonke into ikwazi ukuthi ilunge. Bangalimameli, badimo ba tla bosiu, bazodonsa ipipi lakho, abakwazi ukudonsa, wena ufake i-underbang. So mamela ngwaneso, nangumuthi Mlande Gogo. Uzoshisa lo muthi lobusuku ngo-12 uma khona kunosiko olu-secretive uma wenza lento le. Uma wenza lento le, hey Chineke, uzoyenza lento. Unkulunkulu uzokutshela ukuthi wenza kanjani. Isiwasho sikaMlande, Mlande Gogo, is just 1.5. Thinta umkhuludi, ngifonele wherever la ukhona. Izobuya indoda. Uzobabenga baba ingane zakho uzobuya. Mkhulu, beku-right yonke into. Kuthe nje ukuthi ngimithe, wangiyeka. Let me tell you something. Whenever uma umuntu wesifazane emithe into enkulu emhlabeni, indoda iyahamba. I'm telling you from something eyiqiniso. Whenever umuntu wesifazane emithe emhlabeni, emithe into e-right, indoda iyahamba. Uma indoda yakho yahlala wena umithi, oh, lento imithe, oh, imithe lapho umithe into engenamsebenzi, kumele kube nama-hiccups. Even nto wakasizamayo kathi layo ukubonisa ukuthi lo muntu lo ozayo lo khona into ayiphethe esandleni. Ke ka hoo rona bohodi tsa re tswala re ne re tswale re fupere matsoho, kgante hey, sasiphethe iy'thwalo eyi-serious for abantu bendabuko, abantu abaphila emhlabeni, ama-Afrika amahle. So mamela ngwaneso, uJesu wathi uMariya memithi, Josefa re banna Rebeka ke ijazi elingaka ngeke ngilunge. Mushe ha mma pregnant, hayi ntata yara ikhona eyona ngathi ayihlangani nami. Baningi abantu engabakhawunta. UShaka Zulu ngathi uma wakhe me pregnant, uNandi hayi senza ngakhona, wathi hayi khona leyo nemithi la ngathi angiyazi, kanti ayikho khona into ezayo. Buza uProphet Mahomet, uma wakhe by the time imithi khehla ladla phansi, ngoba yayikhona lento le, yayikhona lento enkulu le kumele ukuthi ibe khona. Angeze ngikhulume ngoJulius Malema because of, I'll just tell you a story of a lifetime. Ke dintho tse etsahalang ha motho a tla a le right. The reason why uhleli kuloyo muzi loyo, mntaka baba, ubona kuyingathi ubaba wakho akazwani nawe, uma wakho akazwani nawe, is because of when khona into oyiphethe. Akusukuthi ubaba akazwani nawe lokuzalayo. How can a person bear a child ngoba uyena besamuhloya? Leli ngilosi onayo, le nto lekumele ishintshe umhlaba, iyona nto enza imvukuvungu, iyona nto eyenza imvukuvungu. Abanye abantu uma kuzalwa umuntu onamandla kakhulu emndenini, bakwakhe uyakwazi nokuthi ashone because of kusuke amandla amakhulu from ubuyena. Lamandla lawo angena kubani? Kulwesifazane. So muzalwa lamandla lawo, indlela aphume ngayo ha o etsahale gore o kgone ho dula kaofela. Into ezizale tsa bophelo. Mlande gogo, landa umuntu wami la khona. Lo muthi lo uzoshisa ebusuku 3 a.m. Mushisa ngo 3 a.m. masa hoseng. Why? Ke nako e lefatshe le tloha le jika. Ntho e re etsang, o so thi qeta shisa lo muthi lo, ngwaneso, just give me about 3 to 7 days and you will see what will happen afterwards. Lo muthi lo is just 1.5. Sebenzisa umuthi wakho nge-faith nangamandla and see what will happen. Mlande, mlande gogo, makhosi.